La ngikuphathele indoda edla amasi versus indoda ukhamba lwemali. Lezo zinto zo2 iprice yakhona iyafana. Indoda edla amasi iyakhiwa iqedwe. Mise ivula umlomo ube mkhulu. Amasi sizowabeka eceleni kwayo. Mingithi amasi uzobuza ubaba Dr. ngibeka amaso esinkwa noma empuphu noma uphuthu noma stiff papa. Ngikhuluma ngamasi mina. Uthatha amasi njengoba enjalo. Wafaka nje into eyisosi encane ispoon esodwa nje ube ngapha eceleni. Lo muntu lona olana indoda edla amasi idla ngephunga. Idla ngani ngephunga. Bese le ndoda edla amasi imisi siya upgradewa ke nayo ke. Yenzelwa amasi, yenzelwe inyama. Meaning that inyama yakhona uyayosa. Uyibeke ngapha, ubeka amasi ngapha yona ibe sesenta. Indoda ke lena iyomsebenziki. Iyasebenza ke le ndoda ke. Iyasebenza ke le ndoda ke. Kodwa nawo futhi ifuna umuntu odiscipline. Ubuza uthi baba Dr. lamasi noma lenyama idla kangaki? Inyama idla once every 2 to 3 months ayidle njalo. Amasi wadla once a month. Okay. Baba Dr. ngumuntu mina ohambayo ubuyaphuma nase-Africa. Kanye ufuna kubuye ngizowenza lento. The answer is no. Mhlazana ubuyile ufika uyenzela. Mhlazana ubuyile ufika. Ungathi akayenze omunye. Mhlazana ubuyile ufuna ngoba ufika uyanikwa iziyalo nokuthi iphahlelwa kanjani. Yabo? Ngoba umfazi uyiphahlela kanje, indoda uyiphahlela kanje. Akufani. Umfazi uyiphahlela yabo isandla lesi mase sikhwelwa yilesi. You understand? Kodwa indoda ayikhwelwa. Umfazi mase uyiphahlela usimisa kanje sakhe isandla mase sikhwelwa yilesike. Yabo? Indoda yena uyiphahlela kanje. Abaphahlela atshela ukuthi ebhadla isibhamu senyoni ukuthi nokuthi ayitshele into ayitshela yona usuke enikiwe vese amaqinisayo. Ilapho ke indoda ke lena ke suke ezosebenza ngayo ke lena ke sithi indoda uphahlela kwakhona umfazi indoda akufani. Then mase uzothi ukhamba ke lwemali lona lihlukile lifuna iwayini, red wine and red brandy. Alifune inyama, alifune amasi. Red brandy and red wine. Isizosebenza ke lezo zinto lezo. Nazo futhi zihlukeneke. Ukhamba lune first entry level yalo mase zoba nama level awu3 ahlukene as much as indoda edla amasi ine first entry up to better level. Ilevel enkulu kwindoda edla amasi ibisifuna ilokhu yebo gogo ibisifuna ama lamb chops awu7 beka ama lamb chops nje awu7 ubeka ama lamb chops awu7 isigaba sokugcina ke leso isigaba sokugcina ke ngikwazi ukukhuluma ngaso lana ke